Nangu kumfanekiso oqoshiwe siwenzele wona la. Uyithokozele uzokunceda, uzokuvuleka ingqondo, uzokucacisela ngezinye izinto maybe ungakacaciseleki ngazo. Sicela kodwa ke wenze ngokubalekile uma ukuthi umusha ku channel siyacela uqale ke ngokuthi subscribe kule channel bese ke uya like le video nje ubusuyibhekile ngana ukuthi ungandluli ungalike ngale video njengoba ngilesiqiniseko ukuthi isikusizile isikuvulile umqondo. So nawe khombisa uthando, siyenze ngolukhulu uthando. Uma ukuthi unawo amandla futhi unganikela ikhona account number wena nje le video moyibhekisisa. Siyacela ucontribute ngaloko ongakwazi ucontribute ngakhona iBhayibheli lithi siwonike lethokoza. Sibheka iphupho lika Wandile kaNgcoze. Ngicela ubuza la ukuthi kuthini uphupha ke uhleli inidla nomama wakho ongasekho. So la sibheka lolu daba la khona sikaningi sikhuluma ngabantu abangasekho njengokuhlukahlukana ngoba kusho into ezihlukahlukene ngaza kwethu. Into yokuqala efuna sisho ukuthi kuyenzeka komunye umuntu uma uphupha udla sithathe njengophawu luhloma ukuthi udla nomuntu ongasekho ngoba lokho sekusho ukuthi empeleni lindela isikhathi esihle sokuthuthuka sencebo esokunethezeka nenjabulo. Kodwa futhi ke okwesibili singakubalula ukuthi uma uphupha futhi udla sikuthatha njengophawu luhluma udla nomuntu ongasekho ngoba ngokwesintu ke lokho kusho ukuthi umsebenzi noma iladi okanye isithebe osanda kusenza noma osanda kumenzela sona lo wamuntu usamukele futhi uwanelisekile ngaso. Yabona. Number 3 kuyenzeka futhi uma uphupha udla sikuthathe njengophawu luhluma udla nomuntu ongasekho ngokwesintu osuke kodwa lusho ukuthi lo muntu loya ulambile futhi kunesidingo sokuthi usukume umenzele umsebenzi ongaba iladi noma ke uthwena isithebe maduzane. Yabona. So iloko besikubheka uma sibheka nje udaba lo muntu ongasekho edla nawe noma edla lo muntu ongasekho. Kungenzeka mhlawumbe umphuphe eyidlela yedwa ke phela. Uma ukuthi kade usande kwenza umsebenzi umenzele umaqonana naye usumbone edle ukuthi hayi cha lo umsebenzi ngokwesintu uhambe kahle. Kuyenzeka futhi umphuphe edla kade ungakawenza umsebenzi utho sekusho ukuthi hayi mani kuzodingeka mhlawumbe usuku uwenze yabo. So kungaba yiloko noma nje ukukhombisa ukuthi impilo yakho izohamba kahle, impilo yakho ihamba kahle noma ke uzothuthuka uzokwazi ukusenzela ingcebo nesikhathi senjabulo yabo. Siyabonga kakhulu ke okubalekile subscribe kule channel bese ulike le video musuyibhekile. Ungathi ke unawo amandla uphoze izifanele ukhona i-account ongayisebenzisa. Siyabonga. Siweni